Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo. Uma uvuka njengento engabani isamba nesamba unkosi akalala maqedwe labafoza nokho nje isikhundla khundla. Othi mawuvimba ngala uthukusa ungale ngumkhovu oyiphayo. Kumadakeni oyishasa nkentela ngiyabingelela la iNethezeka TV igama lami ngumzothule ngwakashembe isibongo kanti igama lohlelo sithi uphila kanjani namhlanje sino Dr Nyamboso uDr Masondo obizwa ngekachwepheshe udume kakhulu ngekachwepheshe avela sikubingelele sikwamukele kwiNethezeka TV. Ngiyabingelela kakhulu kwiNethezeka TV nakuwe Baba uShembe. Ngiyabonga kakhulu leli thuba ngibingelela ke nabubo bonke abantu emakhaya. Lo nibingelelayo yena kudokotela uchwepheshe unogwaja odla nezinja. Awu kunjalo nogwaja odla nezinja. Baba into esifuna kuwena namhlanje sithe masikhuluma phambilini sakhuluma ngedamu okuyidamu osebenzela kulona sasuka lapho sawukhuluma kakhulukazi ngendumba nanegezo namhlanje usilethe kulomfula yini ekhona kulomfula eyehlukile okuyiyona osilethele yona mfoka Nhliziyo emfuleni yonke besihamba nani bengiya nje ngokuthi umfula lo ngithandaza kuwo umfula engigcina izinto zami mina kuwo kodwa la into ewumehluko la ngithema ngibuka kukhona abanye abantu bekhala ngoba ngindoda ezwelayo mayethi umuntu akasizakalanga esigodlweni sakithi moya wami ubabhlungu khale kakhulu ke edlozeni ngithandaza ngibuza nami ukuthi kwakhona abanye abantu abakhalayo kwenze njani kulapho engigcine ngikhonjwa kulomfula lomfula ke ngifike kwakhona usiko olithile ngifike ngalenza yebo ongangokuthi kufuneka ngishimvu la kwefuneka imbuzi la ngazokwenza lento engitsheliwe ukuthi angizoyenza la kusho ukuthi ke la ubusiswe ngabanikazi bawo mina ngithunyiwe ukuthi angisiza abantu engimfakela uzosizakala kunabantu abangasizwa umuthi yebo kunabanye abantu abathi mabeke bathinta umuthi kuvuka iqalekiso zakubo zibe ngenyawo isizathu ukuthi kubo bebekade begangwe kakhulu ngomuthi bathi mabegangwa umuntu womndeni wavala evalela ukuthi abangasizakale agcine inhloso zakhe sihlala sinjalo isiqalekiso umuntu athi mayithinta umuthi izinto zakhe ziqale phansi zibe nenkinga ihlehlezi emumva yilokho okwembulwe kimi ngase ngizonikezwa le ndawo yokuthi abantu angizobafake la kodwa ngizi noma kanjani. Yep, ngithanda le ethi awuzi noma kanjani. Kukhona nathi umkhutshana njengeNethezeka TV ngoba ade sifika. Kukhona owenzayo ngaphambi ukuthi uqale lo msebenzi wethu. Ngifuna ukuya lapha ekuthena ukuthi noma ngabe ubani awuzi nje ukuzokhombisa umuntu indawo usebenzela kuyona noma kufana nendumba yakho manje le ingakho kukhona okwenzayo ake singele lapha. Impela uyibambele baba. Uyibambe kakhulu. La isifana nendumba yakithi yekhethelo yebo uyangizwa hayi ukuthi khona inyoka engiyifake la hayi ukuthi khona inkosazana uyabona lokho okuhlale kushiwo cha la angifakanga silwane la kodwa le ndawo inento yakhona evele iphila khona it just that mina ngithunyelwe ukuthi la angizofaka abantu la angizosiza abantu abantu abaneziphiwo abantu abafuna ukuphumelela kula okufanele ngibalethe khona kodwa kunendlela esisuke siza ngayo la akusikho ukuthi ngilaphela la ngiyalapha ngomuthi ngiyazenza izinto njoba wawubona nalapha ya eNanda Dam ngangihambisa izigubhu khona ngiyokwenza imikhuba ethile kodwa eyami khona la ngikhonjiwe baba ngabakithi ebusuku
bangithatha ngafika kule ndawo hayi ukuthi ngeza ngeenyawo ngisho ngephupho Yeah. ngafika kule ndawo yayisiyakhonjwa fanele ngihambe kanje uma ungathi ukubuka kancane lapha ukuflathela nasa lesa sihlahla lesa sihlahla somkhamba uyangizwa kukhona into elapho uyayizwa le nto Yeah. leyo njoba usho ukuthi ngempela la ifana nendumba iyona baba ngizwa kahle ake ngibuyela ekuthenini ukuthi nangumuntu uthi unenkinga umuthi vela usebenze kuwo akasingene lapho kulomuntu othi umuthi awusebenzi kuye yiziphi izinto ezisuke ziyizenselelo noma ezisuke ezivimba lento ukuthi umuthi ungasebenzi khona njoba bese ngishilo phambilini okunye kusuke ngempela kungenxa yokuthi umuntu nje umuntu wamanzi wabekwa wawe ngowekhethelo nje uthi Yeah. into yakhe konke kwakhe kuyoba amanzi Yeah. noma yiwasho kodwa ukhona umuntu othola ukuthi ke kungenxa yokuthi kukhona iziqalekiso ezithile zakubo Yeah. uyayizwa lento le ngokuthi abantu basuke bebulawe kakhulu ngomuthi okunye kungenxa yezithwalo nayo yonke imikhuba ehambile emakhaya bambile baba so yikho ke lezi zinto othola ukuthi umuntu athi nayo uyagijima uyala abasizakala khona abantu afika ngasizakala kanti inkingi kubo buya sizoqaqa la emanzini yazi ngikhumbula phambilini omunye ethi kuthiwa nginezilwane ezasekhaya noma ezafakwe ekhaya mangithi ngiyemthini vele igijima ichamele eqala noma iqhuma eqala lento ngithi ngiqhuma esiqhumile ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi naku sikhuluma ngenye indawo ke manje asakhulumi ngomuthi umehluko phakathi kwakho konke lokho engikubalayo ngize ngifike kulokhu esengikubalula njengamanje kuthena ukuthi kukhona umuntu othi angeke uchamele umfula ngoba phela umfula uyadlula vele amanzi ayadlula sikhulume lapho no lapha wena Nkosi yami emanzini kahle kulapha kukhona ukuphila komuntu yebo umuntu usuke sesiswini sikanini usuke ehlele emanzini yebo la uzolanda isabelo sakho futhi ke ngifuna ukusho lokho akusikuthi ngizokuthwalisa la cha usuke ngingakulethile ukuthi wozothwala la uyokhothwa izinyoka cha kodwa lapha sisuke kuzokufaka la ngosiko ngendlela engitshelwe ngayo Yeah. ukuthi wena uzosizakala la ngiqonda ukuthi ke la noma ngakuthiwa uluqweqwe lenyanga njalo la uzongena wenze njani usinde la uzongena uphume ngisho ngakuthiwa Ngoba zikhona- uthiwa wena Yeah. wangena emanzini uyahamba ngeke ubuye unamanga la uzobuya ngifuna ukuya la ekuthela ukuthi ngoba nazi inyanga abathandazi abantu abalaphayo ngokweziphiwo ezehlukahlukene ngize ngifike kwizangoma nabo banawo amahlala khona kwelikamoya ukusho ukuthi la ila waqeqa khona la kulapha mfethu esikhulula khona zonke izinto lapha sizokhulula izinto kuwe baba uyazi ngisebenza ngeyiwasho ngisebenza ngomuthi Yebo. njoba ubona ngiveza nezigubhu imisebenzi eminingi Yebo. esiyenzako kodwa la nginikezwe nje special ukuthi angize kule ndawo ngizolekelela abantu uyangizwa hayi ukuthi bazolashwa yimi la bazolashwa umnikazi wale ndawo ngizwe kahle akasibuyelana ke Dr Chwepheshe khona umuntu othi lo ngazalwa ubaba nomama angazi ukuthi ngokabani nasekhaya komama ikabani ngoba kukhona ingane ezize ziadoptwa ziyohlala emzini ethile zikhulele khona kukhona ingane kumanje ezihlala ekhaya lentandane azaziwe ukuthi ezakabani seyiphumile ziyasebenza izinto seziyaqala kazibe zinkinga ukuthi mina ngizelwe ubaba nomama wenze njani ngabo ekutheni ukuthi bekwazi ukuxazululeka inkinga zabo baba lokho umuntu simakhela ikhaya ngaphansi kwesihlahla esihlahleni nasendulo amacala bethethelwa phansi kwesihlahla yebo kodwa into yokuqala fanele ngim-adopthe ngimcelele ey'thunyweni nasezidalweni zakithi silichazwe udaba lakhe
asimazi ukuthi ungwakwabani akazazi naye Yebo. kodwa siyacela ukuthi akasizakale nabakubo-ke abambone baziveze kuye so siphahla phansi kwesihlahla siyomakhela ngenze usiko oluthile Yebo. lwakhona bese ngiqeda kodwa ngisuke sengibikile esigodlweni kimi uyayizwa lento leyo Yebo. njengoba kukhona omunye ngithi una 2 weeks Yebo. or 3 weeks mangaphosisi ethenga imoto kade iveze lapha ekhaya akazazi nokuthi ungakwabani kodwa wakwazi ukumenzela lolu siko elokuthi kuqalwe lapha phansi kwehlahla la kuthethelwa khona amacala shothi amacala asekhaya komama nawakubo kuze kugezelwane Yebo. phezu kwempilo yakhe nakube engazazi kuze kufike ekuthenini ukuthi uze nizofika kulesigaba lesi esikhuluma kusona namhlanje sokuthi usilethe la sizobona la othi wena usebenzela khona. impela kunjalo baba kunjalo uyabona njengoba kwathiwa nje izono Hayi thadamayi. njengoba kuthiwa izono zoyise ziyokwehlela kubantwana kusuke kushiwo into enjalo kusuke kuyisiqalekiso naye nje Yebo. ukuthi akazaleke kanje fanele soyikhuza nayo leyo nto ingumkhuba iyisiqalekiso ifuna ukuvalwa ikhuze kuthiwa cha akugcine ngci njengoba umuntu mangabe egwaziwe nje kusuke kufanele ukuthi kuvalwe inxeba Yebo. uyayizwa yekela nje manje njengoba abantu sebaza la ngemthungo Ngemthungo, yeah. purposely kodwa isintu sasithi umuntu mayeke nje wabeletha ngomthungo kwakuyokhuzwa ngumkhuba lowo uyovalwa shoshozele kuvalwe inxeba Yeah. ukuze lento ingabi ukhondolo olubuya kuthi ubamola ikhaya uzala ngomthungo yingane nabozukulu bonke bazala ngomthungo Yeah. abakwazi ukuyibelethela isiqalekiso umkhokha leyo nto esuke ifuna ukuvalwa Okusho ukuthi Nyambose ngoba sesize safika kule ndawo endumbeni umuntu uqala khona yini ngaphambi ukuthi efike la nokuthi ubahlelela kanjani abantu abeza kuwena ukuze bezogeza la ikhathi zokugeza la ngifuna ukuthi ubhanqe konke ukuthi la usebenza kanjani umuntu kumele enze njani ukuze efike la. hayi lapha baba indaba yonke iqale esigodlweni Yeah. mase iqalile esigodlweni bese sisuka ke sesiza la ngifike mina ngiphahle ngendlela engiphahla ngayo bese ke kuyima ngizofaka umuntu kodwa ikakhulukazi ilento ethi osuke eze ukuza emanzini Yebo. usuke naye esuka le lukhona uhlelo bese sibona sihlela kanjani kodwa nje indawo zokulala umuntu kusuke kufanele ukuthi alungise 400 ikhona indawo zokubhukha yolala uma ngabe kuya ngokuthi usuka kude kodwa awufiki uba nenkinga ma uzela ikhaya ngoba siyabona ukuhlelela nokuthi ke ukwazi ukuphepha. Siyazi ukuthi uyahlola online. Uhlola kanjani online? Umuntu mhlawumbe ozosuka esazi ukuthi kumele eqale kuyiphi inkinga mhlawumbe uma eqala enkingeni azoyilashwa endumbeni ngaphambi kokuthi efike khona la wenza kanjani? Ofuna ukuhlola emoyeni ngiyamhlolela u200 ukuhlola emoyeni senza nawo ama-arrangement bese ke uyashaya ukuhlolela Yeah. bese ke sibuka ukuthi siya kanjani ukuya phambili. Okay. Abantu abakufisayo nabafisa ukusondela bakuthola kanjani usebenze lapha? Ngisebenzela khona lapha eThekwini eduze kweDube Village Mall. Ngisebenzela lapho baba inamba yocingo yiyelekelelayo u082 671 6422 082 671 6422 iyona inombolo engitholakala kuyo kubo bonke abadinga ukusizakala kwamasonto. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho Nyambose Mkhulu. Siyabonga kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu nani balandeli benethezeka TV. uNkulunkulu anibusise. Kunjalo mbuke lapha ekhaya uyabona sifike ngobumnyama empela besifuna ukuyibona ngqo lemgilingwane athi uyayigila ubaba uNyambose uDr Nyambose le uchwepheshe omkhulu igama lami ngingumzothule ngokashembe isibongo mafafuke njekethe ngabani isabhanisa bunkosi angalela maqedwe lalo bafoza nokho nje sikhundla khundla